Jesus. Shaizanga shai basi ya Petro. Shaizanga shai basi ya Panate. Shaizanga shai basi everywhere. Shaizanga. Silisitanga ya Yesu. Uyafuna bakuphalelile. Uyabuyisa amandla. Uyalisa nesiphepho. Uyabuyisa okulahlekiwe. Phakamisani igama lakhe. Khangela ungcwele. Hlanganyela nengelosi. Izamifu lasezulwini. Asilutho ngaphandle kwakhe. Lo mhlangano awuhloniphekanga mayengekho yena. Sidinga umnikazi walo mhlangano. Dumisani igama lakhe. Ngobana amandla akhe. Unamandla uyaphila. Ungothembeke kakhulu. Baningi uNkulunkulu emhlabeni bayakholwa. Kodwa sisele ukudalila izulu nomhlaba. Sisele ukufunda yangajiki. Sisele ukudala kunezinsuku. Bongabe igama lakhe. Sizwe zonke. Nami nizibini zonke. Thanini Nkosi ingcwele. Thanini Nkosi namandla. Thanini Nkosi yaphila. Uma sibheka kuNkosi yamagama. Sidlule kanjani? Siwele kanjani? Sinqobe kanjani? Inamandla le Nkosi iyaphila. Ngoba namandlayo inqoba ubuhle bayo. Thanini ingcwele. Thanini namandla. Thanini yaphila. Kodlula izulu. Kodlula umhlaba. Kuphela zonke izinto. Yena uhlanamile. Uyancomeka. Ya. Uyancomeka. Ya. Uyabongeka. Ya. Ya. Uyathandeka. Ya. Uyababazeka. Ya. Ya. Oh. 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 Ngabe sifele endleleni. Athombala ukuba wehlanga ezulwini. Ngabe ngikuphi? Awusikeke nokusuza umbili sithi ugcwele. Shidididipalataladipa. Wakashekelekeke. Ilidipilipaliapakatoya. Lupatabilipilipaliakatai. Yeteshepelididipi. Wapabilipilipaliakaya. Ayateniwa. Ikapanya maboshi. Rapatapalatalika. Ayate. Ashas. Ayate. Rapatakatete. Uparemetifanya. Ayate. Rakai. Ulikatalaka. Utepelile. Ya, utepelile. Yebo unamandla. Ikatalemekataya. Ibi. Setulimiphele. Sibeka phansi. Siyazilibala. Sithugwele. Sithula ukwazi kwethu. Sibeka phansi. Sithula imfundo yethu. Sibeka phansi. Sithula ubuqilo bethu. Sibeka phansi. Sithula amandla. Sithula phila. Sithuthembekile. Yangena imfundiso yakho. Iyalala imifana. Abesiphakamisa isandla sethu. Ngiyacela besihloniphele neyenzekala. Sibe
The presence of my Father. I need some worshipers in this place. I need worshipers in this place. Lift him up for 2 minutes. I need worshipers in this house. Lift him up. I need ushers, help me. I need worshipers in this place. Lift him up. Illa paregada, huapa parakata, rekete shene, halilima, wala na bala pepekata. I need enthusiasts in this house. I need worshipers in this house. Worship him. We are in the presence. This is not a show. We are in the presence. Don't hold yourself there. This is the day of your divine breakthrough. Usulo makina wesito. Usulo puiso, usulo wesuri nyembezi.